Ezihamba phambili indaba namuhla i-IEC ithi ugesi uphazamisa ukubala kwamavoti. I-ANC ithi yenzelwe phansi izinkinga kumagatsha. Owezemfundo ufuna kungenelelwe kwinkinga kagesi. Lezi ndaba ziwani KZN TV usifundela uThabani Maphumulo sanibonani. Ikhomishana yokhetho ezimele kuleli IEC ithi ukuqalisa kohlelo lokucima ugesi kuphazamisa uhlelo lokubala kwamavoti umasipala obhekwe ngabomvu iThekwini kanye nomasipala waseMtubatuba. Ekhuluma nabezindaba uNtomfuthi Masingo isikhulu esiphezulu kulenhlangano esifundazweni KwaZulu-Natal uthi yize bephazamisekile kodwa banethemba lokuthi kuzoshonela namuhla sekuqediwe ukubala kwamavoti. Inhlangano yangamele zokhetho KwaZulu-Natal ku-IEC ithi yize kube khona ukuphazamiseka kokuqhubeka kokuhlelo lokubalwa kwamavoti ngenxa yokuhamba kagesi, kodwa ikholelwa ukuthi koshaya usuku lakusasa sebeyikhiphe yonke imiphumela. Umasipala iTheku kanye noMtubatuba bangamanye omasipala baphazamisekile kodwa ukubala kwaqhubeka. uNtomfuthi Masinga oyisikhulu esiphezulu ka-IEC KwaZulu-Natal. There were issues that were raised yesterday. One of them was the issue Ward 54 Enanda, Epambai, where there was a march by the EFF to our offices, to our results capturing center at the Moses Mabhida Stadium, where the eThekwini Municipality MEO office is capturing. The name of the voting station is Inhlongwane Voting Station, Epambai, Ward 54. The party was not happy with us correcting the results because we cannot capture results where we can see there is a calculation error. We do not alter the number of votes received by a party, but we definitely have to correct if we pick up a calculation error. So the party simply wasn't happy with that process, and that's what the issue is about. But by the end of the process, everyone had come into an agreement that is a normal process for the IEC to correct calculation errors without having to touch the number of votes received by a party. Kusenjalo uMasinga ubeseveza ukuthi njengoba bebecele izikhalazo kumaqembu anazo ngemphumela okuyiyona eseyitholile njengamanje, uthi kusukela izolo kube kangakafiki lutho kubona ukuze balungise kusanesikhathi kungaphazamiseki usuku lemphumela. We are watching the space. Nothing has come through as yet. But also what I need to emphasize, until we have finalized results, political parties tend to want to object based on a finalized result. They are quite reluctant to object sometimes until they have seen how things are going in that municipality. So as and when we finalize results, we expect that if there were any objections, they will start coming through. But as of this morning, there haven't been any objections that have been lodged to any results that has been made public in this province. Ubesenxusa abantu ukuthi babebekezelele ikakhulukazi kulezi indawo eziyeza bambezeleka ngenxa yokuphazamiseka ngesimo sokucima kagesi. Imphumela kulindeleke ukuthi iphume osukwini lwakusasa ngokusemthethweni. Ngudebo Sibisi wezindaba ze1 KZN TV ngibika ngiseMayville eThekwini. Lo khulumeli ANC esifundazweni KwaZulu-Natal uNhlakanipho Ntombela uthi izinkinga zamagatsha ezikhona kulenhlangano kungenzeka ukuthi zibe nomthelelo ekutheni balahlekelwe amawadi kanye nomasipala abawele ezandleni ze-IFP kanye ne-DA yizi IEC ingakho sikhipha isibalo esiphelele. uNtombela usho kanje ekhuluma nabezindaba eMayville eThekwini okuyilapho kuqhubeka khona ukungena kwezibalo zamavoti aseyibaliwe esifundazweni sonkana. Ukubonakala kweqembu i-IFP ihamba phambili komasipala abaningi bebephethwe inhlangano ANC KwaZulu-Natal sekwenze inhlangano ANC yavuma ukuthi izinkinga zamagatsha ababhekene nazo ngesikhathi kuphuma uhlu lwamagama abantu abazobamela emawadini kungenzeka zibe nomthelela wokuthi abantu bangayi ukuvota, abanye bavotela amanye amaqembu. Ekhuluma nethimba uNhlakanipho Ntombela esikhungweni sokubalelwa kwamavoti aka-IEC eMayville ukuvezile ukuthi baneme ngalemphumela esakhona okwamanje. Imphumela esaveza iyinselelo. Imphumela ehamba ithinte omasipala abangaphesheya kothukela. Ikakhulukazi umubheka eZululand yasenzanga kahle. Umubheka eMkhanyakude
ngathi asenzanga kahle impela khona, including even emhlabi yalingana nasemtuba kumasipalati sibaphethe manje ibalo ngathi ziyasiphika kodwa ke salinde siqadelwe ezosuku nokuphelela kwazo zizonke zisitshela isithombe ukuthi simkanjani. Kusenjalo ongusekela sihlalo uwe-DA KwaZulu-Natal uSithembiso Ngema uthi bayajabula ngemphumela abasanayo kwamanje KwaZulu-Natal ikakhulukazi eThekwini njengoba bekunokuqagula ukuthi kuzokwehla ukuvotelwa kwabo ngenxa yomsindo wakamuva wamaposti ayebizwa abahlali basePhoenix ingamaqhawe. Singeke sisho sithi amaposta sisebenzele noma wasebenzela ngani kodwa into ebabaleke kakhulu kubantu nakubantu bebevota bekuwukuthi umyalezo thina esiletha kubona umyalezo woshintsho umyalezo ukuthi it's only DA that managed to get things done rather than any other political party. Iwona myalezo abantu esingathi bawuzwile futhi iwona myalezo baphushile in such a way that bahambe bayovota bavotela iDA ingakho sibona lo mehluko esiubonayo. Ungema uqhuba ngokuthi babona kusahamba njengesifiso sabo sokuthi banyokwele izibalo la eThekwini ikakhulukazi ukuphatha kwamawadi. Nakubo IEC ungakaqedi ukuthi usinikeze ibalo kodwa thina ngendlela esibuka ngayo akhona amawadi esiwabonayo ukuthi lawa sezongena kwiDA ayabuya amanye ayekade ehambile ngendlela engesiyona amanye siyawadla siwadla kona ANC siyabuyisa lokho kukodwa fanele kukutsheleke ukuthi le esasiyisho eyokuthi sifocusa kakhulu emawadini ukuze sihambise umyalezo wethu isisebenzele kodwa ngeke sikukhohle futhi ukusho ukuthi endaweni eziningi esihambe kuzona uzokhumbula sike saphuma ngaphandle kweTheku saye endaweni ezifana noNongoma koJozini nakhona noma singakayiboni imphumela yakhona kodwa zikhona iziphumo ezinhle esizilindele. Iqembu eDA ibikade iphethe amawadi amane ePhoenix yakwazi ukuwagcina yasiphinda ithatha uward 52 obusezandleni zeANC lokho kwenza ukuthi yonke indawo yasePhoenix kanjalo nezinye zengxenye zakoNanda ziphathwe iyona iDA. Ngodebo Sibisi wezindaba ze1KZN TV ngibika ngiseThekwini. Ungqongqoshe wezemfundo esifundazweni KwaZulu-Natal ukwazi Mshengu uthi sebenxuse ungqongqoshe walomnyango kuzwelonke uAngie Motshekga ukuba akhulumisane nezikhulu zenkampani ephakela ugesi kuleli uEskom ukuba imise ukucishwa kwagesi ngalesikhathi sokubhala kwezivivinyo zikamatikuletsheni. Umshengu kusho lokho ngenkathi uqhubeka umcimbi wokuhlonipha othisha abasebenze ngokuzimisela esifundazweni. Njengoba inkampani ephehla amandla kagesi kuleli Eskom osukwini lwayizolo ememezele ukubuya kohlelo lokuhamba kagesi kuleli ungqongqoshe womnyango wezemfundo esifundazweni ukwazi Mshengu uthi ke kubalekile ukuba ukubhala kwezivivinyo zokuphela konyaka kamatikuletsheni zingaphazamiseki ngakho ke bafuna uEskom akumise ukuhamba kagesi ngamahora okusuke ke kuqhubeka ngawo ukubhalwa. Sisenzile isibonelo not isibonelo isiphakamiso ku national ukuthi sicabanga ukuthi uminister maka engage neziphathimandla zaka Eskom ukuthi at least ngesikhathi sokubhala ugesi ungacishwa ngoba kuyaziwa ukuthi sibhala nini and isikhathi esisibhalayo asibhala usuku lonke is either 2 or 3 hours maximum so ngaleso sikhathi if yethu ukuthi awungacisha ugesi mhlambe ke bangaqala ukucisha after sekubhala ukuze kungaphazamiseki ngoba ama exams abaleke kakhulu. Umshengu ubekhuluma nethimba lezindaba esikoleni Northlands Primary School eDurban North eThekwini namuhla nalapho ke beqhubeka khona indumezulu yomcimbi oqonyeliswa ngezindondo othisha benze kahle kulonyaka. Umnyango wezemfundo uqhubekile nokuphazamiseka njengoba ke kusekhona igciwane lecorona kwaziseke abafundi nabo baqhubekile nokufunda ngezinsuku ezahlukahlukene. Umshengu uncome kakhulu othisha ngokusebenza ngokuzikhandla kwaziseke ubumkhulu umsebenzi obubahlalele. Sinikeza khona uthisha emnkombelo nokubakhuthaza nokubabonga futhi ngomsebenzi omkhulu abenzayo wokwakha isizwe umsebenzi abawenza ngaphansi kwezimo kwesinye isikhathi ezinzima uzokwazi ukuthi ikole zethu la KwaZulu-Natal iningi lazo lisemakhaya la khona ingalasizinda nenhlalo nje ingekho sesingeni eliphezulu kepha othisha bethu bayakwazi ukuthi baye kulezo ndawo baqhubeke bafundisa abantwana ukwakha isizwe so ke every year we meet kulama events lapho kuzobabonga ngokwama categories ahlukeneke kuba ne process ne committee la khona ikhetha ukuthi kothisha abanominatiwe who's the best in this category kanjalo but generally kuyisimbolo yokubonga bonke othisha ngomsebenzi abawenzayo kwakheni isizwe.
Lemklomelo yahlongozwa yiloyo owabe ngungqongqoshe wezemfundo kuleli ngeminyaka yo-2000 uKhada Asmal yabeke isiyethulwa ungqongqoshe wezemfundo kuzwelonke uAngie Motshekga ngonyaka u-2015 kanti-ke kayiphindanga ibheke emuva. Phakathi-ke kothisha abahlabene kubalwa nowesikole esisendaweni yasemakhaya. UMshengu uthi-ke baziqhenya kakhulu ngalokhu njengoba-ke kusho ukuthi lezi zikole ezikulezi ndawo seziyadlondlobala nazo. Kuyasikhuthaza kakhulu lokho ukubona othisha bethu bekwazi ukukhompitha abawine naku national ngoba kusho ukuthi sine quality and equality esinayo KwaZulu Natal iyakhula. Now uma une quality ke yothisha unesiqiniseko sokuthi nama result ozowathola ne type yabafundi abazobathola bazoba sezingeni eliphezulu. So kuyasikhuthaza kakhulu and siyafisa ukuloku siqhubeka sibe nabanye abaningi abazonominate abaphinde bawine futhi ku national level. Izindabeni ze-1KZN NTV kubi uNtombi khona Mvubu eThekwini. Kucace kuhle kwekati elimhlophe ehlungwini ukuthi lihamba phambili iqembu leDA kumasipala waseMngeni eHowick maphakathi nesifundazwe KwaZulu-Natal njengoba amalunga aleli qembu bebhiyoza ukunqoba kulo masipala. Lowo omele leli qembu elifolosa ngayo kwesokuba yimeya kulo masipala uChris Pappas uthi bazozibeka phezulu eqhulwini izinkinga zomphakathi ezinjengamanzi, ugesi kanye nomgwaqo. Bekulihlazi idolobha eHowick maphakathi nesifundazwe njengoba iDA ibibungaza ukunqoba kumasipala uMngeni namhlanje yize imphumela ingakakhishwa ngokusemthethweni. Abalandeli baleli qembu bajabulele loyo ekufoloswe ngaye kwesokumeya uPappas baze bamqukula ngesikhathi efika endaweni ebekuhlanganwele kuyo. Ekhuluma uPappas uthe bazodala amathuba emsebenzi baqhambise nezidingo nqangi zabantu. Sifuna ukutshengisa abantu base KZN ukuthi kunasidingo ukuthi uhlukumezwa uhulumeni wakho. Uhulumeni fanele akusebenzise. Fanele izindingo ziphume emphakathini, amanzi, ugesi, imigwaqo. Lapho kuzodalwa amathuba omsebenzi. Vele siyazi ukuthi wonke umuntu akakwazi ukuqashwa kamasipala. Kodwa ngenxa yokuthola abantu abazotshala izimali lana, sizowakha amathuba omsebenzi. Ngoba amathuba omsebenzi wona azoletha isithunzi imizi nomuzi. Amalungu omphakathi athe kufezeke izifiso zawo futhi awanalo uvalo ngokuphathwa iqembu elisha. Ngijabule kakhulu njoba kuwina iDA ngithi phansi ngokukhwabanisa phansi. Ngijabule kakhulu kade ngangisifisa lesikhathi angikaze ngijabule kanjeni. Engikuthembayo ngaleli voti leli esiliphasile sizothola umsebenzi abantwana. Engikuthembayo ngaleli voti imigwaqo ayikho right. Engikuthembayo ngaleli voti imigwaqo. Engikuthembayo futhi basizile nasengadini. Basinika ngisho imbewu nethombo. Basinikezela ngisho umanyolo. Ngaleli voti lami ngiyathemba ukuthi kukhona okuzoqhubeka futhi. Njengoba nje nocingo futhi kade sekungena ngisho inkomo engadini. Abantwana ke laba bethu sesibabiza ngokuthi amaphara. Balikhipha lonke. Kodwa ke iDA yasithengela. Ngibona ukuthi iDA ingasenzela into njengalezo. Isimo sokuthi nakhona la kwaANC bebekwenza kodwa manje singakuboni thina ukuthi bayakwenza ngoba umphakathi omningi untulile kodwa ke sesibheka ukuphumelela ke manje. Khona manjalo uPappas uthe kuzocaca kuleminyaka emihlanu ezayo. Sineminyaka yo5 ukudeliver. Sibekile izithembiso zethu, ama priorities lokho kuhamba phambili. Sekufanele sideliver manje. Asakwazi ukukhomba sithi cha bekuyibona. Sekuthina manje esiphethe. Ngiyazi ukuthi makuphela iminyaka emihlanu sizobona ushintsho olungcono lana eMngeni. Ngicela ukubonga bonke abavoti abaphumile ukuzosivotela. Lana kuzobonakala ngoba lana kuzobonakala ukuthi uhulumeni uzosebenzela wonke umuntu. Konke lokho kushiyo ngeDA. Siqembu yobandlululo, siqembu zokhipha ama grant, konke lokho kushiyo ukusabisa abantu. Kuzobonakala lana ukuthi amanga wodwa lawo. Kuzobonakala ukuthi lo hulumeni weDemocratic Alliance umbutho webantu entando yeningi isebenzela wonke umuntu. Sizobona ushintsho. Amalungu omphakathi aseHowick ngaphansi komasipala uMngeni athi intuthuko sezoyibona ngamehlo njengoba sekuphethe iqembu leDA kulo masipala athi sesizide isikhathi intuthuko igqoza kule ndawo. Ezindabeni ze-1KZN TV kubika uAyinla Dube ngiseHowick KwaZulu-Natal.
Bavelile inkantolo kaMantshi yaseMpangeni abayishumi nesishagalolunye ababizwa ngeMusadladla Region 19 abasolwa ngokususa uthuthuva emphakathini kenkathi kunembhikisho ngenyanga Ntulikazi kenkathi kukhona ababefuna ukukhishwa lowo wabengumongameli wezwe uJacob Zuma. Omunye walabo ababoshwa uNhlakanipho Mlenze Vundla uthi bayawazi umthetho wezwe futhi bayayilandela lokho abasolwa ngakho abazange bakwenze. Ngenyanga Ntulikazi kwasuka isibhelu zodlame kwavala imigwaqo washiswa namathayi. Agcinanga lapho njengoba kwaphinde kwatatshwa izitolo zaphinde zacekelwa phansi yilabo ababefuna kudedelwe lo wayengumongameli wezwe kuleli uJacob Zuma nowaboshwa ngenxa yokudelela umyalelo wenkantolo yomthetho sisekelo kuleli. Abasolwa abasuka esifundeni Musadladla abayishumi nesishagalolunye baboshwa ngamacala okususa uthuthuva emphakathini kanti umunye wabo uNhlakanipho Mlenze Vundla uyaphawula. Amacala nje sibeke wona yabizwa njengokuthi public violence. Isicala esibekwe lona. Kodwa ke iningi lethu nje asazi ukuthi sihlobaniswa kanjani lendaba ye-public violence. Because uma uyivukele ekseni emsebenzini bese ufica umgwaqo ublokiwe, ama-truck evale umgwaqo bese uyehla emotweni yakho ugudluza mhlasimbe whatever was impeding you from making your way towards your work area. Bese uvele kufika amaphoyisa afike kushaqa kubopha without explaining anything to you. So iningi lethu nje lapha asiboshelwe nje singayazi kahle. Labasolwa namuhla bavelile enkantolo kaMantshi yaseMpangeni kanti icala labo libe selihlehlisela umhlazi ngama-26 kuLwezi. Uvundle ekhuluma nethimba lezindaba le-1 KZN TV uveze ukuthi banethemba lokuthi leli cala bazophuma phambili kulo kwazise bayawulandela umthetho wezwe futhi abazange bakwenze lokhu abasolwa ngakho. So 19 in all la eMusadladla region noma ngithi ANC so 19 esasiboshelwe indaba zecala yabo leli lokuthi public violence. However ke thina we are confident ukuthi because vele asenzanga lutho wrong will come up tops here. Thina we are law abiding citizens. We will never encourage any form of violence in this country. Because we believe that all differences, if they may arise from time to time, because we will have differences as people in South Africa from time to time. But we believe that all differences should be resolved amicably and should be resolved in the boardroom through discussions, peaceful negotiations. So we'll never encourage public violence. So we condemn public violence. Hence, we are not part of the public violence. But unfortunately, we are South Africa. We are finding ourselves here today. Yabo. Labasolwa bangamalungu okuqina kakhongolose ngaphansi kwesifunda eMusadladla kanti baphuma ngebhayili ezikulungwane umuntu ngamunye. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubika uThabani Maphumulo eMpangeni. Mbukela ke siye ekhefini. Asiphinde ukwamukela embukelo 1 KZN TV kuyindaba zethu ze-1 KZN TV. Njoba namanje kusaqhubeka ukubalwa kwamavoti ezifundazweni ezahlukene kuleli kuningi okwenzekile kulolu khetho nangaphambi kwalo. Lolu khetho belengomsombuluko kulempela sonto lufika nje lelizwe belisasikhotha amanxeba libuya kwisimo esingakaze sibonakale kuleli sokhuvethe kanjalo nokubuya esikhindini kwalowo wabengumongameli wezwe uJacob Zuma nokuyinto engakaze yenzeke kulelizwe. Kulolu khetho kwezinye izindawo kubonakala kungekho ukubekezelana kwamaqembu ezepolitiki. Ukubheka lolu khetho phambilini namuhla sibe nengxoxo eqoshiwe nomhlazi wezombusazwe wesikhungo semfundo ephakeme ongoye uDokotela uXolani Ntombela. Mbukelo 1 KZN TV akasemukele uDokotela uXolani Ntombela ongumhlazi wezepolitiki. Sikwamukele baba Ntombela. Siyabonga. Yebo baba Ntombela siyabona kade sinokhetho lo ngabe ukhetho bekukhetho obelikhululekile yini lolo amaqembu akwazile ukukhankasa ngendlela mhlawumbe. Ngesizathu sokuthi azikho igameko ezithile zokuhlukumezeka singasho sithi akwazile amaqembu ukuthi akhankase ngendlela ekufanele akhankase ngawo ngokukhululekile. Kusho ukuthi ukhetho sesingalwisisho sithi cha bekungolukhululekile. Kodwa baba Mahlobo omunye uzoyibuza ukuthi belikhuleke kanjani sibonile lapha eMaritzburg kunesigameko ekuvinja uMalema ekhankasa sabona lapha na-NFP lapha kwaNongoma ekushawa unobhala wakhona na mhlawumbe nezinye igameko ezikhona ezincane ezibikwethekeni mhlawumbe kuloku ungathini nje mhlawumbe ngakho.
Igameko enjengalezo izigameko ezibe khona uma abantu bedayisa amaqembu abo. Empeleni kuye kuze kuthiwe abakhulumayo mabangafake amagama neziswana azovusa uhlevano kwabanye. Ngoba kuyinto elindelekile ukuthi uma umuntu ezofika neqembu lakhe eliphethe okuhlukile nelinye abantu bazophakanyelwa imimoya. Kodwa lokho akusho ukuthi igunya labanye nabo lokwenza kanjalo selihlukumezekile. Izinto nje ezibe khona. Kodwa ke ngeke sincike kulezo zigameko. Yebo Mahlobo, ngokubuka kwakho la yini elimaze kakhulu amaqembu lawa athathwa njengamakhulu kulo lolu khetho? Izehlakalo eziningi masikhuluma ngamaqembu amakhulu, ikakhulu sikhuluma ngamaqembu okuyona bephethe omasipala. Obekulindelekile ukuthi alethe umehluko omkhulu ezimpilweni zabantu. Kepha ke ngenxa yezimo eziningi ezenzekile, sithathe njengayo indaba yokuvet. Kube nemibuzo eminingi ukuthi kungabe usingathwe ngendlela okuyiyo yini. Kube khona indaba yokunqanyulwa kagesi esiyazi ukuthi ikhona. Amehlweni amaningi amena abheke kubo laba abaphetheyo ukuthi ingabe abanalo inonyaba lifakile kulezi zimo ezinjengalezo. So konke lokho kunakho ekutheni kube nomthelela indlela abavoti abazovota ngayo. Sibona amaqembu la bengenakekile nawathathwa njengathi mancane enza kahle. Mhlambe ikuphi okuhlukile akwenzile ukuthi bakwazi ukuzuza amavoti? Mhlambe singakubheka nje kakhulu ukuthi uma kusukwa esikhathini sobandlululo, abantu kusuka leso sikhathi bafuna ushintsho. Kusukela nje kuloko ukuvota ukuloko ukuqhubeka, abantu basalifuna ushintsho. Uma bebona sengathi ushintsho liyaqoza, banabo abantu ukuthi babe nalelo lungelo lokuthi babone ukuthi akekho yini ozoletha lolu shintsho esiloku selibhekile. Ngoba abantu abaningi bebebheka ukuthi kade siloku sifaka amavoti ethu, siwafaka amavoti ethu. Kodwa kusengathi ushintsho esilindele alukabonakali ngendlela okufanele ngabe lifika ngayo. Njengokuthi nje basakhona basenenkinga yama toilet nanje inkinga kagesi yona. Kuze kumanje lokho usukela esikhathini la kwathola khona inkululeko. Konke lokho abantu bafisa ukuthi babone kube nalo mehluko. Manje mawuzofaka omunye ongenawo umlando wokuhluleka, bacishe kuyangena lapho engqondweni zabantu ukuthi mhlawumbe kukhona umehluko azoletha. Mahlobo, yini sayilindele kusuka manje kuyaphambili? Singabona mhlawumbe abanye omasipala bebusa ngokubambisana omasipala phecelezi coalition mhlawumbe kwabanye. Ngokuvuthwa kwezepolitiki endaweni esikuyo kufanele kulindeleke lokho. Noma kunakho ke futhi okutheni kube khona ukwenzelana phansi. Ngoba umdlalo wepolitiki uhlale njalo uthi ngifuna ukubakhombisa ukuthi lo abambekile bengafanele ukungena lapha. Bese kuthi labo kufanele ababambisana nabanye bafise njalo ukuthi babahudulele emva. Nalokho singakulindela. Sike sakubona esikhathini esedlula ukuthi la uthola ukuthi noma kukhona umasipala ophathwe ngabanye, kodwa uma ukuncintisana bekusondelene kakhulu ukuletha izinsiza kuye kujwayele ukugqoza lapho, ngoba bonke abantu basuke benamandla. Kodwa amandla amaningi uma ngabe ewele ngokuphelele eqenjini elilodwa kuye kube ngconywana lapho. So kusazoba nazi inselelo ezinkulu ngaphandle inselele enkulu mhlambe singayibheka ukuthi njengoba kuwukhetho nje lwazasemakhaya, uma iqembu eseliphethe umasipala othile lihlukile naleli mhlambe elikuyi province noma elinational, asazi ukuthi bazosebenzisana kanjani. Ngoba phela labo kuyibona abaphethe imali kusenokwenzeka ukuthi babenzele phansi ukuze kubonakala ukuthi hayi nanivele lingafanele ukwenza lo msebenzi. Dr. Ntombela, sibonga kakhulu ngethuba lokuxoxa nathi. Enkosi. Mbukeli wonu KZN TV uyena umhlazi wezepolitiki lo eNyuvesi kwaZulu ongoye uDokotela uXolani Ntombela. Ake siye ekhefini.
Siphinde sikwamukele embukelo wa KZN TV ake sibheke engosini yezomnotho. Irandi lu 15.42 cent maliqhathaniswa nedola laseMelika, libo 21 rand maliqhathaniswa nopondo waseBrithani, libo 17.86 cent maliqhathaniswa neeuro, kanti igolide lona libiza 1,781 US dollars 79 cent i-ounce, kuthi wena ungahluziwe ubu 84 US dollars 72 cent umphongolo. Mbukelo kasibheke engosini yezemidlalo. Iqembu Orlando Pirates liqede ishobolo lokudlala imidlalo emine linganqobi ngenkathi lihlulise eKhukhune United ngamagoli 2-1, kanti amagoli enqobe ngawo iBucks avalelwe nethini uLinda Mtambo kanye noKabelo Dlamini, kwathi lokubika ekhaya leseKhukhune lavalelwe nethini uSeth Perusnati, kanti ngempela sonto iBucks kulinde ukuthi ibhekane nomkhaya abayiKaizer Chiefs kuwezinkunzi zoSoweto Derby. Mbukelo kasibheke isimo sezulu esingalindeleke osukwini lakusasa. Mbukelo zingakho bese kuphathele zona siyithimba lesindaba le1 KZN TV, izindaba ziphele kuphela isikhathi, nibe nobusuku obuhle.